Ngibonge ithuba kumphathi wohlelo bingelela abefundisi umndeni wakwaNdimande nabazalwane bonke nebutho lonke esinalo uhlelo esinalo alude kakhulu ukubeka nje amazwi amabili amathathu ngalensizwa ubhuti umdala kuthina uyena osikhulisile namagalelo akhe ebuthweni kulabo kwehlaba bangazi ababona ibutho elikhulu lethu umhlangene eselikhulu kangaka abantu ababa nomthelela kakhulu ekulakheni lakheka ngokuthi kube khona iqembu wathi isixaxa elaqalwa yena ubhuti Musa kanye nenduna uMkhize noNene nezinye insizwa zakwaNgcongo zasodidini sezashona wayephambili kakhulu ekwakheni ibutho leli sasidina sihlangana ke kwaba umhlaba uhlangene kusuka ku2018 sihlanganisa leli butho futhi ke ubayeni waqopha umlando la ezweni lasembo ukuthi ngelanga ayeshadelwa ngalo ila kwaqala khona ukuthi sikwazi ukujabula isigcawu sasembo sihamba namakhosi inkosi yasembo uKT esiyakhothama kube inkosi uKS Makhaya ekhona ukuze kwazi ukuhlangana kube khona ukuthula esicabanga ukuthi kuyingunaphakade ubaba uNdimande kube nomthelo omkhulu zayikhuzwa ke umfoka kwaNgcongo la naye kade besimbeke emasotini adlule elangizwe khona ukuthi ke umfowethu akaphathekile kahle sidabukele kakhulu ngoba kuyinsizwa esindala uyona futhi ekwazi ukusiluleka isibeke nasendleleni la singahambi khona kahle besiyesenzisa yake ngoba wathi asaphathekile kahle uthi kuSiphundu ayi Siphundu sekuzohamba eceleni manje nami ngebe induna Siphundu ake uthatha amandla nami ngikhona so kube ihlaya nje bekuyinsizwa ke ezindala kakhulu kunathi kodwa ebeyikwazi ukuphila kanye nathi bungeke kusho ukuthi iminyaka esihlukanisayo mhlambe cishe ibe idlule 10 neminyaka kodwa ibikwazi ukuba accommodate wonke umuntu empilweni silahlekele kakhulu ke ngokuhamba komfowethu kodwa ke phela ke indlela yethu sonke mase sifikile isikhathi kaNkulunkulu ngoba uyena wazi isiqalo nesiphetho sethu asikwazi ukwenza lutho bese ngafika sihlale sibe naye kodwa ngesizathu ke sikaNkulunkulu ukuthi ke umbizile ke kube isikhathi sakhe siyabonga kakhulu emndenini ukuthi ke benesiboneke yena
kumakoti sake sahamba saze sayafika la eGoli elensizwa yathi kulabo abakandimanda ayisakhe insizwa edlula yona ngoba ayikho insizwa yakabhinqa eGoli la yala ePhandweni so sasambe naye kusekhona noSefe sibhinqile sikwenini icece la kaManyamboze lapha eGoli bekuyinsizwa engasabi ukuhamba behamba yonke indawo simhleke wenkathi ucelile nje kumakoti uzofuxa nomakoti ekhaya yasenibadala senidlalela izingane nje emakhaya kuthovwana ke indlela yokuthi makuncokolwa khanjwa ngendlela ngibonga kakhulu ke emndenini wakabayeni kuba nibe nethuba lokuthi sebesiphile la lensizwa abaphile eduze kwanje impela balazi ulimi layo nokuncokola kwayo angaze ke ngibone ediniwe mhlambe kwedinwa ke kwezindawo kodwa thina masinaye bekumuntu ohlala emnandi ngaso sonke isikhathi siyabonga kakhulu Okay. Kancane bafo ulindele uhamthetho. Imandi Musa sikhipha namhlanje manje sesendlini yakho kugcina abe manje esokubeka khona